Siyanibingelela egameni lenkosi yethu uNyazi lwezulu. Lo okhulumayo uMadoda waMkhize, uthempeli lakhe likwaMpukunyeni kwaBhekuzulu. Bafowethu, lana ngiye ngaphathwa ikhanda elingapheli kusukela kusukela kuqala uJanuwari ngonyaka odlule. Ngiye ngaqinisekisa ukuthi ikhanda lingiphethe ngesikhathi ngicathi kwakuJuni noma kwakuJuni. Ngase ngiqala lapho ngingasawaphuza ama-drink, sengiyiphuzela nje amanzi la athengwayo. Ngase ngihlaselwa isifo esibi sokuthi ngiyawa, ngawa kokuqala, ngaphinde ngawa kwesibili, ngaphinde ngiwa ebusuku. Kuse nje sengiwile kuthiwa ukuthi kusangishayekile engathi khona into engishaya ngesibhakela, ngiphethwe leli khanda. Ngelinye ilanga kuyisabatha ekuseni ngabo-6 ngawa futhi lapho kwasho ukuthi angisaboni ngisho abantu-ke abafikayo lapho bethi Mkhize gibele emotweni sikuyise eklinikhi enseleni la ngihlala khona lutho ngisikaze ngathi khona into engichokayo ngisikaze. Ngaze bangithatha ngahamba ngeklinikhi enseleni ngaphaphama sekuntambama. Kwaku-6 ekuseni ngaphaphama ntambama ngo-6 sebengise komunye umuntu wayesesikhawini. Ngabuza ukuthi ngifike kanjani lana, ngathuka bathi hayi ufike kanje bekukanje isimo sakhe. Ngabuyela nga-right, ngathi ngiba right-anyana. Ikhanda lingiphethe lokhu kuqhubeka lingiphethe kwaze washaya uNovember lo ngihamba udokotela. Ikhanda lingiphethe kukhukhumala umsipha lo wegazi ubambeka uvuvuza ukhala uthi kanje ngikhala inyembezi. Ngase ngibona ukuthi angihambe ngiye kudokotela. Udokotela lo la ngase eHome Affairs endala umthetho akabuzanga akathi ngeke ukwazi ukusizakala la Mkhize. Hamba ngizokubhalela incwadi uhambe uye eDibheyi. eDibheyi ngizokuqondanisa noMabusela engimaziyo, uyena seyobona ukuthi ukwenza njani ngaphakathi, ukuthi wayenzele ukuthi ngikwazi ukungena ngaphakathi. Ngathi ngifika uMabusela wamfonela uMabusela wathi hayi angihambe ngolinda e-reception yaseDibheyi. eDibheyi ngafika lapho ngalaliswa iy'nsuku eziwu-7 ngoba ngangifike kodwa zaba u-7 iy'nsuku engayilala eDibheyi. Ngayenza i-scan, ngenza yonke into, bathola ukuthi nginenyama la esimongo ngakwa-left. Inyama isivulekile, ivule 4 centimeters uvuleka kwayo, wide uvuleka. Yiyo le bamba umsipha, ukubambe kanje umsipha ukuthi uvuvuze umsipha igazi lingasahambi. Bangathola ukuthi nginamanzi, lokho kwamanzi ngiyeza ukuthi atholakala kuphi. Sengilokhu uMabusela wangitransfer kuThimaka ngisekhona kulezi insuku eziwu-7 ngikhona eDibheyi. Ngixoxa njalo umsebenzi kaShembe. Ngikhona eDibheyi, ngisekhona eDibheyi, angitransfer kuThimaka ezongikhombisa i-scan ukuthi Mkhize uyasibona i-scan sakho sikanje nayo le nyama le ewu-4 centimeters wide. Kodwa into eyinkinga isendaweni ecritical ngoba isekhanda. Shuthi kunemisipha ama-veins, ebala ama-veins ethi kuna-20 veins akhona. Manje-ke shuthi kuzoba ingozi ukuhlinzeka kwakho, ungenzeka ukuthi uphile noma uthole ukuthi uyafa ungabuyi emndenini wakho uphilile. Kungenzeka okungenzeka mhlawumbe ngibuye sengiyingane sengicabangisa kwengane. Shuthi wayisaba wathi uzongifunela umngane wakhe eThekwini. Ngamlinda ngoDisemba, ngamlinda ngoJanuwari, ngamlinda ngoFebruwari, ngamlinda ngoMashi, ngamlinda ngo-April, waze washaya uMeyi. Makushaya uMeyi, inkosi yethu esiyikhonzayo, inkosi enkulu uNyazi lwezulu, lwalula emzini waseMpuzi. Ngicabanga ukuthi shuthi ngangilinde lona ngoba shuthi kube ngavumela uThimaka ukuthi ahambe yongihlinza, shuthi mhlawumbe ngaba ngikho emhlabeni ngoba le brain tumor abathi iyayingiphethe ngoba ibizwa ngokuthi njengomayithi brain tumor lenyama le ababeyibonile. Bathi abantu akuphilwa kuyona, bathi naleli khandela lingiphethe akuphilwa kulona. Shuthi ngangilinde inkosi okuyiyona engiyethemba uNyazi lwezulu, udokotela wami engiloko ngakhulela kuyena. Sacelwa thina enkosini ilanga, sakhulela enkosini inyanga izulu. Lokho angiqhubeke nendaba yami le ekuyiyona engenza ukuthi ngenze lo msebenzi ngihambise lezi ndaba kaBhombela uNyazi lwezulu. Hhayi-ke ngifike ngiyekhaya ngolanda imbuzi esibayeni, ngihambe ngiyokhuluma nayo imbuzi egugwaneni lakwaMkhize, ngikhulume nogogo, ngikhulume nomkhulu, ngikhulume nobaba nabafowethu bonke nomama nodadewethu abangasekho ukuthi abangelekelele. Le mbuzi siya nayo enkosini enyangeni
yethu okuyiyena ubaba wasishiya kuyona inkosi uNyazi lwezulu lusemzini waseMpuzi. Kwakuyisonto, ugidwa umgido wokugcina, inkosi izophuma yenyakatho bisiphuma inkosi iqhubeke iye eSwazini. Nakhu-ke sengifika-ke sengicela umfundisi engiqhuba engisa enkosini engembathe engibeletha umfundisi uMdletshe nomfundisi uMthiyane wayekhona lapho. Wangibuza umfundisi uMdletshe ukuthi uzokwazi yini ukukhuluma Mkhize na? Ngathi mina ngizokwazi. Wathi khuluma-ke uma uzokwazi. Nakho sengithi baba siwumndeni singwabaka Mkhize, sizonikela ngembuzi nansi lapha ngaphandle, imbuzi emhlophe sizonikela ngayo Nkosi Nyazi lwezulu. Baba sengigule isikhathi eside ikhanda elingapheli. Odokotela mangihamba kodokotela bathi nginenyama ebizwa ukuthi injomatic brain tumor la esimongweni ngakwa left. Ivulekile le nyama size yaba u4 cm wide ukuvuleka kwayo. Manje baba ngiyacela udokotela lo wala iDP u10 usazofuna omunye udokotela ozokwazi sengikhiphe lento. Ngicela ukuthi inkosi Nyazi lwezulu uma ngabe semtholile udokotela uzokhipha lento lube nami uNyazi lungembathe kulento le ukuthi ngibuye emndenini wami ngiphilile. Yangibuza inkosi yathi uthini? Ngathi baba ngicela ukuthi inkosi uNyazi lwezulu lungembathe ekuthenini uma ngabe sebemthola udokotela uzongikhipha lento ngoba kuthiwa kusendaweni ebucayi ngibuye ngiphilile emndenini wami. Wathi ngiyakubona. Ngathi mina baba. Wathi ngiyakubona uyesaba ucabangani? Ucabanga ungayi? Wena ucabanga ungayi wena into engibona kuwena? Ngathi mina baba. Wathi ngithi mina hamba odokotela bokhipha lento abafuna ukuyikhipha ngoba ngikhona inkosi kubusise. Nakho sengibuyele emsebenzini kwakumhla ka18 kwakuyisonto ngaqala emsebenzini kwamhla ka18 ngoba si-offer 4 days bese siqala-ke sisebenze 4 days, sisebenze 2 days, sisebenze 2 nights. Shuthi-ke hayi ngifike emsebenzini ngisebenze ngesonto ngomsombuluko kufanele ngisebenze befele bethi incwadi abayibonanga isitifiketi bathi angihambe eclinic lasemsebenzini lapha eTransnet engisebenza khona. Bafuna incwadi isitifiketi esengikhomba ukuthi kufanele ngibuyele emsebenzini. Ngithi ngiyafika emsebenzini ngiye kwintokazi lapha kulabo abakhulumela abasebenzi EAP. Befike usisi lapha wayengekho-ke uKhanya Nongoya wayengekho uKhanya. Wayengekho. Ethi usisi lapha unolwazi ayingeke Mkhize asihambeni siye eclinic. Siye kudokotela eclinic, sibuyele kudokotela siye eclinic. Masifika kudokotela eclinic befike benze i-call beyenzele uKhanya. uKhanya osebenzisana nodokotela lapha ucathi ungaphezulu kwabo laba udokotela baseclinic. Bemfonela, mabemfonela ngiyamuzwa efonini bekhuluma bethi uMkhize lo uphethe uMkhize useyalazi udaba lwami bethi ngihlushwa ikhanda isikhathi eside elingapheli. Athi hayi no, uMkhize mhambisene eMelomed kumnumzana Moyeni, uDr Moyeni, mhambisene eMelomed uDr Moyeni. Ngithathe njalo i-ambulance ngibele ingise eMelomed i-ambulance. Afike eMelomed uDr Moyeni wayengekho, wayeselivini, wayekade ephuma ekuseni elivini. Hayi sihlale bengihlaleke lapha e-reception bengifunele umbhede ngiwuthole, bengitshela ukuthi sengiwuthole umbhede, mhlawumbe umbhede ngawuthola ntambama nami phela ngiphethe ikhanda izinto eziningi ikhathi ngasa-estimate ukuthi kwakusikhathi kodwa ngawuthola mhlawumbe umbhede sekuya ko4 to 5. Kwathi sekuqala ukuyoshaya o7 wafika uDr Moyeni wathi Mkhize ngicabanga ukuthi wena bhuti wami, usho kanje wathi bhuti wami ngicabanga ukuthi wena lo asekufone abantu abawu3, ngifonele odokotela abawu2 base Cape Town, ngase ngifonelwa umuntu oyedwa la eRichards Bay ngathi wayifonele uKhanya. Bhuti wami usho yena nje wathi bhuti wami ngiphuma manje elivini kodwa ngizocela ukuthi senze ama-arrangement ani yokuya etheater yokwenza i-operation. Futhi wasebonile yena ukuthi ama-operations wami azoba yi2 ngokubona iscan ngoba bangihambisa kwi-scan lapha i-CT scan. Kwafika kwabonakala ukuthi nginamanzi ekhanda and futhi nginale nyama le ebamba umsipha lelanga ngakwa left. Hayi ngathi wadlula noma usuku oluyi1 ngoba ngifike ngomsombuluko. Ngathi waba ngolwesibili noma waba ngolwesithathu ngahamba ngokwenza i-operation. I-operation yami yathatha ama-hour awu4 leyo qala. Ngabhorwa ngala ngemuva kwafakwa ipipe elidrain amanzi, ngasikwa ngala eceleni ngoba umbona nje ngile wasikwa wabeka la
drain amanzi ngalala e-ICU isikhathi ngicathi ngazoma amasonto amabili yini waphinda kwenziwa enye i-arrangement ye-operation yesibili lapho ngase sizosikwa lana-ke la qhutshwa-ke la wathi uzoqhuba la azokuyibeka enyameni uzoyibeka iy'fihlo zinelo wasika-ke kwasikwa la lapho kwakuyisabatha ngangena ngo-11 yaba u-8 hours ngangena ngo-11 kwaze kwashaya u-8 ebusuku ngangihlinzwa odokotela ngizothi babe u-10 ababantu bese oqala engicabanga ukuthi wawuyena yena ilo wangithumayo uNyazi Lwezulu odokotela babengihlinza lapho engababonayo just my count babe u-10 bese ngithi uNyazi Lwezulu lona ngoba udokotela oqala ngeke ngisho la ngingabonakali kodwa ngokwami sengiyabona ukuthi kwalukhona ngoba yilona lwangithumelayo lathi angihamba odokotela beyongikhipha lento abafuna ukungikhipha yona lobe lukhona ngahlala-ke kwakhishwa-ke leyo nto le nyama eyakhishwayo la yayingagcwala isandla yayingagcwala kwakuyinyama engagcwala isandla ifana wayekhona uthi inyama efana nobende ubende niyalwazi ubende lwenkomo le nyama ifana nobende noma engayibonanga mina bathi inyama yayikanjalo okunye bathi amanzi ukuchopha kwakhishwa ukuchopha kwami kwabekwa phansi ngoba ngangigigwe imembrane le efaka amanzi ngiyibone lento le mhlambe mawuhlisa imbuzi uthola ikhonto emhlophe iyisekhi engathi isaka elimhlophe engathi uplastic elinamanzi noma ingathi uplastic wesinkwa lesi isinkwa esingabhaliwe lezi zakudala kwakuyinto kanjalo bakhipha yona-ke leyo nto le eyamanzi bakhipha-ke le lokhuzana-ke lenyama-ke ngelokhuzana ngey'kero zabo ngoba lento yayisingibuyisele angiyazi into ngendlela okwakuyiyona ngangifimiswa uma ngithi nje mhlambe ngifuna ukuyochama ngivele ngithi ngithi ngiyawuvula nje uzipha hawu umchamo ubuso wehlile kodwa ngoNkulunkulu uNyazi Lwezulu lwangihlenga manje sengingcono sengi-right kakhulu sengiphilile. Awuchaze Mkhize ngifuna udwebe ungitshengise lapho wasuka othi wasikwa khona ngoba mina ngiyasibonga isiphongo sakho sikahle si-right. Yeah. Wasikwa kuphi kwaya ngaphi kanjani? Ngasikwa la ngasika njengoba sisuka la ngasenhlafunweni mfo wamagutsha wagcina la. Wasebhora ukungibhora kwakhe wangibhora la ifaka ipipe la ngemuva la ngemuva la. Ngiyabona lapho ngiyabona. La. Ngase elandelisa wasephinda i-operation yesibili useqhuba wathi uzoqhuba wayiqhuba-ke wayisa nawo la sesokhipha le nyama le okuyiyona ebamba umsipha ukhamayo ukuthi umsipha ungakwazi ukudlulisa igazi usuvuvuza kanje bese ngikhala inyembezi-ke lapho. Uyezwa ngesikhathi ekuseni noma uzwa? Hayi angiswa ngesikhathi engisika sengikushiyile lokho mfo waSimelane kuthiwe kimi ngesikhathi sengiye theatre sengiqokeleze ingubo zakhona nezigqoko zakhona kwathiwa gibela Mkhize nanga umbhede lo wasetheatre nombhede lo yinsini base bengifasa-ke ngento zakhona angiswa kufakwa i-oxygen mfo waSimelane ngagcina kuthiwa siyalala umnumzane Mkhize base beyibeka i-oxygen ngagcina lapho ngibabona nje bemisikokela ngagcina lapho ukuthi ubani wayenzani ngagcina lapho nokusikwa angifanga ngisikwa yonke ngoba engangisikwa ngiswanga lutho ngifakwa i-backup yenhliziyo la angiswanga lutho. I-backup yani yenhliziyo i-backup yenhliziyo angithi ngabuyela kabili etheatre njengoba uyibona nje imbobo lezi i-backup yenhliziyo le ukuthi okokuqala nokwesibili nalapho sekufakwa ilokhuzana la i-drip la ithungwa ngosinga le drip ifakwa nje yewe ayinamthiselwa ngesalutape ithungwa ngosinga both side ngapha nangapha. Kune-backup yenhliziyo? Yebo kune-backup yenhliziyo yiyo le iyayingenile la ungena khona lokuzana bese kuba khona i-backup yesisu isisu kungena khona into engenayo engathi ifana igcwale umphimbo wami njengoba umphimbo wami lo mphimbo ingene le ilokhu iphampa kanje kunomshini ngapho lokhu iphampisa kanje uphampa kanje ukuthi isisu sami singami ngoba besuke bengihlinza. Kulokho oqala kwakulula hayi akubanga kuzwanga unzima kulokho kwesibili ngakusho unzima ngoba ngazi ngibuya ngiboshiwe
ngenyawo, ngiboshwe ngenyawo khona e-stration sami lesi, ngiboshwe ngelokhu ngento zakhona ekhala out, ngikwazi lokho okubovana nokumnyama nasey'nyaweni, futhi kwakunzima. Bayafuna nje nginganyakazi ngobe ukuhlinza kungathatha isikhathi eside nje. Umndeni wami-ke lapho wawufikile kusukela ekuseni uzongibheka ney'ngane, khona iy'ngane zakithi kaMkhize engingazazi zayizobona nazibabayo zathi, hawu ubhuti kanti lokhu ehambe ekuseni lapha muphi, ngabe udlulile nemhlabeni? Kwathiwa hhayi akadlulile usetiyetha. Kwathiwa yini pho engabuyi? Bantu sebekhala kwaze kwashaya u-8 ney'ngane zasekhaya udadewethu ababezongibona nabo bekhala noSibali. Kuthiwa hhayi ama-hour angisekho emhlabeni ngobe ama-hour seze kwaba over. Befona nabafowethu abanye befonele esibhedlela kuthiwa bafonele amanesi, ukuthi amanesi akusikhona okwethu okodokotela lokho enikubuzayo, buzani odokotela. Angeke siphendule ngalutho, kodwa ngoNyazi ngabuya nakho ngikhona ngoba yilona elangithumayo. Ngihamba yayibucayi kakhulu Mkhize. Yebo yayibucayi kakhulu, nami ngangisaba. Futhi umuntu wabanga ukuthi ngisabe kakhulu udokotela sengikhombisa kwi-screen lapha sekhompyutha ebudonsa lento ekhomba ukuthi manje ngiyabuka, hhayi kungale kwemsipha yegazi, ngiyayibona imisipha yegazi ngokubovu kwayo, le nyama ingaleli inyama, ngabona ukuthi hhayi shuthi mhlambe uma ngizothola udokotela oyivukani noma oyi-intern noma ongazi train ngiyophalala ngempela. Kodwa ngathola udokotela ngiyamtusa namanje, uNono Moyeni, udokotela owangihlinzayo. Unono Moyeni? Yes, eMelomed isibhedlela la ngihlinzwe khona. Yebo, unesineke, uyithiyetha, uhlala ethiyetha. Ngangize ngithuke ngithi mina, hawu lo dokotela wangihlinza wangabe sabuya kimi emini yonke kusukela ekuseni ngazongibheka. Hhayi ukhuli udokotela uzoqeda ubuhlala esethiyetha. Afike ntambama sekoshaya mhlawumbe sekoshaya u-9 ebuze bhuti wami u-right? Ngithi ngisho ukuthi ngi-right, ngibeke lokho engikushoyo, uma kukhona engikhalaza ngakho ngikhalaze, engisize futhi engangilwisi. Ngabona isineke esikhulu kabi lapha lo dokotela asezayo, kodwa ngicabanga ukuthi wangenwa uShembe wangifunela lo dokotela. uShembe lo uNyazi wezulu wasebuhleni. Manje Mkhize nje usuphila impilo manje, leli ekhanda liphethe sisekho? Alisekho ikhanda lalingiphethe, liphelile njengamanje, liphelile. Nakho ukuphela kwemiswa kuphelile, nakho umchamo sengiyakwazi ukuwubamba ngize ngifike ey'ntabeni zeThekwini ngingaze ngichame, ngobe ngangihambile nje ngathi ngiphume esibhedlela ngahamba ngafuna imbuzi ey'mbili ngabonga ekhaya. Lesi siphandla nje sokubonga ekhaya ngoba inkosi iyayithanda ukuthi ingathi ungabonga ekhaya kuqala bese-ke usuyosa uyobonga kuyona. Ngase ngithatha imbuzi-ke ngomhla ka-30 kuJuni, ngase ngithola imoto kamfowethu ngafaka uphethro ngahehla njalo ngemoto-ke salungiselwa ukuthi sofike sifake umdedelo. Ngafika sayobika ethempelini eMbengeni, sabika sakhululeka ngendlela eyisimangaliso, sabika konke, sasihlala phansi salindela isibusiso, sasithola isibusiso esiqhamuka enkosini. Ngakhuluma konke ukuthi inkosi ngibuyile esigodini sethuzi lokufa, ngoba ungithumile ukuthi angihambe odokotela bekhiphe le nto, bayikhiphile le nto. Ngiyacela Nkosi Nyazi wezulu ungaphinde kubuye, ungaphinde nje kuhlume bakukhiphe konke ney'mpande zakho. Yebo. Cha Mkhize, Shembe ukusebenzela kakhulu. Ungisebenzele kakhulu. Iqiniso kuwe. Ulenzile yimi nje ngoba mina ngwasemhlabeni ngiyona, ngiyingane. Ngiyacela ukuthi nabakithi nabo bengifundise ukuthi ngikwazi ukuthi ngiphile nabantu emhlabeni, ngingawoni umhlaba. Njengesihlabelelo sikaShembe esisho njalo ukuthi ngingawoni umhlaba. Ngiswela nje imilomo yokubonga ukuthi ngingambonga ngithini. Ngiyayibona nje imbuzi engayihambisayo ngiyobonga. Mina ngiswele okungaphezulu kwaleyo mbuzi ngobe ngiyingane engenzela into enkulu kangaka. Mkhize ngeke. Ingozi yakho uma ngiyibuka le iyathusa. Yebo kunjalo, ngize ngikhale ngithi mina awu uthi kodwa ngisawuganwa, kodwa ngisawuganwa noma bawuvele bethi ayiphara, ovela umuntu uma elimele ngoluhlobo vele bethi yiphara. Yebo, kodwa-ke ngoNyazi ngiyacabanga nawakithi bayongipha umuntu wokuthi engigane. Hayi bayongipha. Shembe ngeke ngivusele imali ngoba ngivusele nje unenhloso. Yebo kunjalo. Unenhloso nangecekela kini. Yebo kunjalo. Akube njalo nje phela akangivusele. Angazi ngenza kanjani ngoba yabona nje mefika ikhathi nje
abanye abantu vele bonza sekuphelile emhlabeni ngoba phela ikhanda libaqedile abantu emhlabeni. Yebo kunjalo futhi Bahamba ngalo ikhanda abantu abaningi. Mathiwa nje ikhanda lapha enhloko yebo kancane akabuyi umuntu. uma ngixoxela abantu ngithi mina bathi yini Mkhize na singasakubona emsebenzini ngithi mina ngiphethwe ikhanda abantu ingane udadewethu wahamba ngalo lekhanda ubani wahamba ngalo lekhanda uma bemthinta ekhanda wavele usehleli uthi wasasukumi mina kodwa ngibe ngasukuma mina ngalala amasonto amathathu mina lapha esibhedlela 3 weeks ngingahambi ngeenyawo zami ngafika esibhedlela ngihamba kodwa ngasukuma ngihamba ushembe wayenza ukuthi inyawo zami zibe namandla noma ezaziyipheni kukhona ukuthi ngiteke ngoba sengilala isikhathi eside ngidonswa igazi ama-drip igazi ngasukuma kodwa ngahamba ngegama lonyazi wezulu ngiyaphila manje. Basho yena athi hamba. Washo yena ngathi unyawuyi ngithi mina hawu inkosi kodwa amabhubesi ayakhonya ithi angiye kuyo ayisho ngathi inkosi kubusise ngiyesola athi ngowasemhlabeni phela mina ngiyasola ngisola into ekade iqediwe ukuhlinzwa kade ngiqedile ukuhlinzwa ngiyakusola mina anti ngowasemhlabeni. Mhlawumbe ungathini Mkhize baba kubantu abanganalo ithemba likaShembe noma abanye bakhona abantu abakholwayo Mkhize kodwa uShembe angaze benzele igaba ezinkulu njengalezi asikholwe ukuthi uhlinzwe ikhanda kube khona into uthatha uChopho kubekwe eceleni kwenziwa khona lokho. Mhlawumbe ungathini umuntu onjalo angaze hlangabezane nomsebenzi kaShembe ewuphatha yena izandla zakhe. Mina ngithi asimethembeni uShembe lo unyazi lwezulu sonke masingamanazi sisigqoka ingubo emhlophe ngoba ngelinye ilanga uyokwenzela ukuthi ingozi mhlawumbe uhlangana nengozi yemoto ekukhiphe wena wedwa mhlawumbe abantu basemhlabeni ekhiphe wena kuqhashise kubeke lapho usinde. Ngithi mina asimethembeni kakhulu into ayenze kimi ngikhishwa uChopho kubeka eceleni ngikhishwa uChopho kubeka eceleni lapha na kwenza ukuthi ungathelwa igazi kwakhishwa lamanzi lawa yiwo lamanzi athi ngiphatha ngekhanda lawa lamanzi athi ngiphatha nale nyama le bayikhipha ngithi asibe nethembeni noma ukunikela uma uthi mhlawumbe uyonikela ukhona into exakile uyonikela kuShembe ekuhleni uyitshena ukuthi yona mhlawumbe uzomfica ephandle makukhishwa imbenge ziwunyazi ukhulume konke ngethemba kuzokwenza le nto oyifisayo izakwenzakala izokwenzakala kuwena ngethemba ithemba elifunekayo ukuthi asimethembeni uNkulunkulu wethu ngoba mina kukhona nokunye okwangehlakalela futhi kuningi nje uShembe kuningi angazi ngambonga ngithini asikhele Mkhize nalokho okukhuluma ngakho. Ngaqhubeka Mkhize. Ngeke ngaphathwa indlebe mayengiphatha mfowethu ingiphatha le indlebe kanti nginethumba phakathi la ugcina khona uqala khona la espeakeni se-eardrum ngaphathwa indlebe kunethumba lapho leyo nyama ipain kuneboyana ezikhona. Ngangiwumuntu othanda ukujoga ukugijima ngangigijima ngizwe into ithi gqu ngithi ngiyabheka emuva akho umuntu hawu izivutho lento kanti sengangasebenza emayini ngo-2010 nginesigonogono esiningi kanti sekwakhela ibhola libambelela liboya omncane olunamathele lapha phakathi kwi-eardrum ivuthwe lento le ibe yithumba ingebuhlungu kanje into ngingazi nje ngiyibhubusa kanjani lize liqhume uma liqhuma kuze kuqhume nenyama engaphakathi iyangale ngemuva kwi-eardrum kuchitheke yonke ifluid. Mina ngithi amanzi ngihlala ngiphethe indwangu kanje ngithi amanzi lento yenzeke ngesikhathi sekuqala iCovid ngihlala ngiphethe indwangu kanje ngihamba ekliniki enseleni bangitransfer empangeni angifika empangeni balokhu bengitreat-a ke kwaze wafika kwisikhathi sokuthi ngihambe ngiyolalela indlebe lento labo ngangise-ENT empangeni ngiye lapha ukulalela khona indlebe ukuthi iyaphila leni njani ukulalela kwayo iyasala noma ayisali. Hayi ngithothi ngiyakuphasa lokho bese bethi hayi kodwa ngoba iqhumile indlebe kufanele siyipheshe banginikeza idate yokuthi kufanele kupheshwe indlebe. Ngesikhathi sekufanele kupheshwe indlebe sengiyitholile idate bangifonela ngesaba kuthiwa ngizohlinzwa la kusendlebeni nangapha ngemuva. Hayi ngakwafika ukwesaba kimi ngathi cha ukwesaba wangembatha ngathi cha ngeke
angisayi ukuhlinzwa manje. Ngavele ngasuka kwakuyi-COVID, bangifaka lolu thi lwabo lolugcina lolutho olude ngapha nangapha ngifaka lolu thi lolu ngaze ngathimula. Bangibiza babizana bonke onesi bathi ake nikhulume, babizana bakugcwalini. Lo baba le uzobuya ngedate yakhe le anikezwe yona ukuthi azohlinzwa na, manimbuka nje. Basho ukuthi-ke nami ngangigqoke into yasemhlabeni, ngigqoke All Star no-jean. Hayi ngatholakala ukuthi bathi ngeke buye bekhuluma bonke. Ngathi mina basho entshweni ngempela mina ngenze ngibuye. Idate bangifonele sengisendlini. Oh, babethi uzobuya ngokuthi uzobuya uze kule date yakho uzokwenza operation. Yebo. Oh. Bathi uzobuya kodwa lo baba ezodatini yakhe operation. Ngathi mina ngathi mina ngizobuya. Kanti inhliziyo yami iyasho ukuthi ngeke ngibuye. Ngisaba ngoba kwakufika nange-COVID. Ngizothi ngilele lapha esibhedlela lapha ngife, ngisaba ukufa nge-COVID. Ngathi cha angisayi. Bangifonela bengikhumbuza usuku lwami ukuthi Mkhize uyakhumbuza ukuthi kusasa sine operation nawe na. Ngathi mina ngiyakhumbula kodwa umndeni wami uthe angime kancane. Kanti sengigijimile mina ngaya kuphi, ngaya ebuhleni. Ngafika ebuhleni kwakuphakathi ney'nsuku. Ngafika kunikelwa ey'mbengeni. Ngafike nganikela, ngafike ngenza amathikithi kuqala lapha e-office, ngenzela umkhulu, ngenzela uyagogo. Ngabusisa amafutha, ngabusisa amanzi. Intelezi yakithi intelezi yakithi eziwu-2 lezi amafutha namanzi. Ngikhule kuyilonto mina ngikwazi okunye esikusebenzisayo uma uyiNazaretha. Yilokho esikusebenzisayo. Ngase ngiyabika lapha embengeni. Ngafaka amathikithi, ngase ngiyabika ukuthi ngizela ngoba kuthiwa kufanele ngiyohlinzwa ngelanga eliwukuthi. Manje ngiyacela uShembe sophambili ngingahlinzwa. Ngiyakusaba ukuhlinzwa ngoba indawo le engizohlinzwa kuyindlebe. Manje ngibona ukuthi mhlambe ngovele ngingabeseswa nje ngqo ngingasasebenzi. Kwathiwa uthi umshumayeli wayenginikelisa embengeni, wathi inkosi engibuzisa, wathi inkosi kubusisa ungayi. Ngaba nethemba nami ukuthi uShembe usengiswile. Ngasukuma ngathatha intelezi amafutha ami namanzi ami aguquka ngabuya. Ngathi sengiphuma sengehla ngidlula kubaba mkhulu. Nampo Nhlazi. Phusisa uNhlazi udrink, vele ngidonsa iwallet yami, phusisa uNhlazi udrink. Qhamuka futhi omunye uNhlazi wesibili, phusisa uNhlazi udrink, donsa iwallet wami, phusisa uNhlazi udrink. Ngaze ngawuphuma esangweni, batshene futhi Nhlazi bengizela ngizobika ngiphethwe indlebe kanje, indlebe iqhuma i-eardrum. Manje kuthiwa fanele ngiyohlinzwa manje ngiyesaba. Bathi ungayi inkosi kubusise, ungayi inkosi kubusise. Ngaze ngawuphuma esangweni. Mina mkhulu umsebenzi uShembe angenzele wona. Ngiswele nje ukuthi ngingabonga ngani. Ngiyingane ngiyona-ke futhi nokona ngomlomo wami. Yilokho. Hey cha Mkhize, phela uShembe ulenzela impela iqiniso. Uphilela ukuhlinzwa nje. Hayi ngabe sengihlinzwe kabili. Kuba ngingabanga lokho oqala. Hey kulukhulu. Futhi ngangizophinda ngihlinzwe khona futhi ekhanda. Kwakuseyilona ikhanda. Kwakuseyilona. Ngizohlinzwa futhi la babethi bazohlinza nangapha emva kwendlebe bese befaka something la ukuthi bepheshe phakathi, bophesha phakathi kwi-eardrum ngoba yayiqhumile vele sichithile i-eardrum. Sichithile i-fluid yelokhuzayo ye-eardrum. Kodwa ngithusele i-backup yenhliziyo. Hayi i-backup yenhliziyo ikhona impela yiyo le ngikhombisa yizo lezi ndaba eziwu-2 ngoba ngabuyela kabili yizo. Bangene la ngene amapipe la ngibona la ngena la ngoba ngabuyela kabili. Bese kuthi emlomo esisu ingena emlomeni, ipipe elingena emlomeni. Lokhu liphamba ke lithi suke umshini ungemumva lo umoya we-pressure. Yeah. Ngabuya lapho ngakhukhumala umzimba wonke ke sengiphumile ekhaya ama-drip. Khukhumala inyawo zizabohla nje ngesonto lokugcina ngenkathi ngisebuhleni. Ngihambe ngikhukhumele leli sonto ngizoya esontweni lokugcina sayikhukhumele. Ngani ukufika esontweni ebuhleni ngakunyathela khona inyawo. Ngesabatha ngabe ziqala ziyehla ngesonto inyawo zasezehlile ngomsombuluko zasehlile seyibunile. Ngisebuhleni seyibunile inyawo ngesonto. Angazi-ke ngeke ngisho ukuthi inkosi yakuthatha ukufa, shuthi mhlambe kwasala ebuhleni. Ngoba vele sihambe nokufa siyokubika siyokushiya kuye ubaba. Yeah. Cha Mkhize siyabonga inkulu indaba yaShembe emhlabeni sengaba yithi Yeah. ukuthi
sibuye sibe mancane kancane kodwa eyi uyintshumayelo ephelele eyi. Ngilo muntu othandayo ukugida mawukuthi ngigida emabheshweni sengigida lapha ebheshweni enjobeni lapha ebheshweni ngigida enjotsheni ya. Umuntu othanda ukuyishayela isigubhu mangizwile nje ukuthi ivesi lithini ngime bese ngima kuso lo ongilidayo lo lidayo maye ezoba kude ngimtshenta ngikuso fanele ngimuso ngoba phela nayo le ndlela bantu yakuyaphazamiseka phela kodwa khona futhi ngiyayiphasa imedical. Yeah. Lomgido wonke cishe washayeka phansi. Hawu bebefeyili bebezofa phela ngoba phela cha isigubhu ngiyasishaya ngize ngifaka ama-gloves ube manje ngisuke ngibalekela ukuthi ngiyalimala lapha ezandleni la. Ya nala khona ama-gloves engiwasebenzisayo hawu ukuthi ngisuke ngifuna ukubuka cha. Ngisuke ngishaya nje ukuthi ngisuke ngiyothandaza ngenze ukuthi futhi ngingathi ngishaya igazi lami lisaphazeke esigubhini somuntu yabo. Kuba lokho kuzomcasula umnikazi waso. Cha siyabonga mfowami Mkhize. Yeah. Indawo sisiphe yona nami nje ngizwe ngiyathinteka ngase ngangena emanzini kabusha. Yeah. Ngokhuluma ngoShembe nje ngizwe nje ngiyibona nami bengithi uShembe sengimbone ngale ndlela bengimcabanga ngase ngiyabona ukuthi hayi ungaphezulu lokho ngicabanga. Hlezi ikhanda nendlebe. Yebo hayi mfowami Magutshwa ukhona wena mfowami Magutshwa kuningi kodwa manje ngoba phela sesishawa isikhathi bayabona nabantu la emva kwami sokukhanya ogesi. Nami ngisazohamba ngiyeke lakithi ziningi so phinda la wenkomo yenxosho kwamkhulu umuntu bathi uba umkhulu uzala umama ngizalwa kwaMkhwanazi ngoba kwaMkhize. Kuningi mfowami Magutshwa uShembe esingakhuluma ngayo akupheli ukuthi phela lapha esontweni makuthiwa kushumayela intsha ngeke sihambe siyobanga nentsha sesadlule nje ukuba yini yintsha bathi siyabagxoba abantwana laba abawo 35 thina wesisila ko 50 40 to 50 manje sesiphumile ekubeni yinto kodwa kuningi esingakhuluma ngoShembe imisebenzi ahezile phambi kwethu ayenze nakuthina akuyona yodwa lemibili ade ngiyikhuluma ningi nje imisebenzi engayikhuluma ngoShembe nawo lamanzi ngiyawazi futhi aqalaphi lamanzi ade bewakhipha ngiyawazi sofuna usiqhubekisa ke manje. Cha lamanzi lawa cha ngiyakhumbula ukuthi aqalaphi lamanzi. Aqalaphi Lamanzi lawa unaso isikhathi sesiyashaya kodwa ngingakutshena ngingak-highlight lamanzi aqala ubeka ba. Lamanzi ngisebenza ePine Town eNew German. Ibhasi engigibelayo isuka ngo3 le eMzinyathi mina ngihlala la eNanda ngakwaBest ngiphuma mina endlini ngo3 ibhasi nje isuka ku3 eMzinyathi mina la ngilinda ngithatha ngo3 ngo3 mina la i-driver njalo ibhasi ingeno N3 ingeno N2 ijike lapha ngase iyongena N3 ikhuphuke njalo ibheke ePine Town mayifika ePine Town ingafika ePine Town ijike la ku left ku right oqala ye-New German mayifika lapha e-New German kune rank lapha sifike sehle bese seqa nangu uNesley wakhiwa icoffee wakhiwa uNestam yonke into enenyoni that's a nest isikhundla senyoni lesi Nesley yonke into yakwaNesley yakhiwa lapha siyawurenovate siyawunweba uya ngasenorth nangu Sugar Ray emva kwethu Sugar Ray ground kwakubonakala ngesikhathi mhlawumbe sebapenda phezulu ngazi wonke amapholi lapha amapholi afakiwe kuyaleni nawe ngiyawazi wonke siyehla lapha ibhasi sehla ngo-2 ngo-4 ngoba agijima amabhasi aseThekwini sehla la ko-4 approximately akubandeli khona okwala mawuthi uyayithinta idansana uthi uyayiqhawula uthi ufuna ukuyigqoka phela ukhiphe lezi impahla oyigqokile mayi babu zikwi-container lezi impahla ilanga lalapha liphuma ngo10 ilanga lalapha lishona ngo2 ngavele ngaphathwa ikhanda ngiphathwa ikhanda ngilale esayithini ngilala umlungu eqhamuka lapha ngithi ngiyaphapha umlungu sengibuthi why you sleeping vele ngibamba ikhanda kanje I've got a headache ethi uphethwe ikhanda ngithi mina yes hayi umlungu waze ngalokhu ngiphathwa leli ikhanda leli kwakhona laqhubela ikhanda ngikhohlela into engekuyazi kukhona amanzi ehla ngomphimbo
kukhona amanzi aphuma ngamakhala agobhozayo. Lamanzi awapheli. Imithi yokukhohlela engayithenga ngayo yaza cishe afike esihlanu. Ngabona ukuthi ngizofa uma ngingasukumi ngiye ekhemisi. Kwangakabikho lokuthi bring the doctor script ukuthi lethe incwadi kadokotela. Kwakungekho lokho emakhemisi. Kwangakafiki lonto leyo. Ngahamba mina ngayela mina ekhemisi afike intombazane sisi ngiyagula. Wathi ngiphethwe yini? Ngathi mina ngiyagula. Ngase ngimhlalisa ngathi mina ngiphethwe ingculazi. Wahleka ngathi ngiyadlala ngiyakhohlela kunamanzi agobhozayo emphinjeni kunamanzi aqhamuka ngamakhala engingawasayo. And mangifuna ngifisa kulala ngize ngilale ngo-10. Kufanele ngikhohlele ngibeke ibhakede la ngikhohlela igazi. Ngiphuma igazi ngamakhala. Sengihlile ngisho emzimbeni. Umamkhulu wahamba wangibika kuJulayi. Ngathi ubangibusela amafutha. Uthi kwakuseyinkosi uThingo. Ngasebenzisa amafutha oThingo, ngasebenzisa amanzi kwakube ngiyasinda. Ngangisindiswa banjalo uShembe. Ngihlulwa ukuphatha ngisho isinkwa 7 gram isinkwa singihlula. Kodwa ngoShembe uThingo lo makhosazana ngasinda. Ngale intelezi yakithi ade ngikhuluma ngayo, intelezi yakithi ngenze ngiyilahle. Angikholelwa kubantu bangaphandle, ngikholelwa kule ntelezi yakithi. Ngoba ngikhule kuyiyo le kaShembe. Shembe ubhala incwadi ngawo Mkhize. Yebo kunjalo. Hayi siyafisela futhi sathi wangadede endleleni yakhe nangelinye ilanga futhi ungamsoli. Kunjalo. Nami angifisi nje ukuphuma kule ndawo. Angifuni nje ukungena kule ndawo. Angifuni ukuphuma kule ndawo. Manje kodwa ugcobe sengibuza uma uza umuntu mhlawumbe ethi la kaShembe ayikho usunolwazi olungaka kuyayithini nje. Hayi ngiyengithule phela ngikhuluma ngithi mina anti manje sakhula kuthiwa abaphikiswa. Ngobe uyithi uyamphikisa umtshele bese ethena umlingo bathi imlingo into abashanga bathi umlingo. Kodwa uma usho umfoka Mthiyane ubuza nje umfoka Mthiyane ubuka lento eyibuka la umlingo lo umfoka Mthiyane umeso engene amareza ingene la ngathi ukhona umlingo ukuthi umuntu uyangazi umfoka Magutsha benginenwele nje iphelele isituthu sami ngisibekile. Awukho umlingo ongayibaka nje umfoka Mthiyane ukhishwe uchopho kubekwe ngaphandle akusiyo umlingo. uShembe umsebenzi kaShembe umsebenzi lo kaShembe lo kube ngaphandle ubuchopho kubekwe ngaphandle kubekwe eceleni ubuchopho sentshenze donse ngekere ukhishwe lento ngeke lenyanga. Mina ngiyeNgibuka ukuthi akakaboni lo umfoka Mthiyane mayethi into ezothi ingane kwani ethi ingane kwayo akakaboni umndeni wakhe nokhokho bakhe abakamkhombisi okuyikona kona okufanele khona. Ngobe ukubuke la uma kuthiwa kufaka umdedele sisuke silapha sinabantu abangagqoki ingubo emhlophe uthi bayaphi wena bazokwenzani laba bantu. Lo usuke ngangaboni usuke sancishwa amehlo okubona akwenzeki phela sibone sonke nembongolo antu kuze kuthiwa wabhusa amahlebe zonke kunjalo mfowethu Mthiyane. Yeah. Siyabonga bhuti omdala Hayi sushumayezile sakho. Yebo nami ngiyabonga kakhulu Magutshwa naMthiyane ukuthi ngihambise lezi indaba. Likhona isihlalo sikaShembe sithi nihlaleleni nalezi indaba hambisani lezi indaba ziye wonke umhlaba. Nami ngithi cha angihambise lezi indaba ngingahlali indaba. Imisebenzi kaShembe lo. oShembe ngikhuluma imisebenzi yabo bonke. noShembe unomsebenzi wakhe kodwa iyafana imisebenzi abayenzayo. Yebo ngithi angibonge kakhulu nami ngiyabonga kakhulu. Ayisebonga. Enkosi baba.